Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. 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 Mighty Jesus. Oh, thank you, Jesus. Ake simphinde uThixo ngezandla ezinkulu egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Mighty Jesus. Oh, hallelujah. Waze wamuhla uNkulunkulu nasekuseni. Hallelujah. Waze wamuhla uThixo ekuseni. Ake simphindeni ngezandla egameni lenkosi. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Singavala nje amehlo kafishane kwesibheke kuye uThixo nje for 2 minutes. Kwesimbonge ngemisebenzi yakhe emihle. Kwesimbonge ngakho konke nje okuhle. Kwesimbonge nje ngokuthi nje usenzile ukuthi sibe khona namuhla kule ndawo. Kwesimbonge nje ngomusa nangothando asenzele lona. Hayi kumusa njengoba sikhona phakathi kwale ndawo. Bazalwana akusikho ukuhlanipha kwethu basikule ndawo kodwa kungumusa wakhe asenzele wona ukuba sibe khona kule ndawo. Besingaplana besingafisa ukuthi sibe khona kule ndawo kodwa kungenzeki kodwa ngenxa yomusa nangothando lwakhe asenzele lona ingakho sikhona kule ndawo. Ngiyafisa kwesibheke kuyena kwesiphamisa izandla zethu phezulu sibheke kuNkulunkulu ekseni. Kwesimbuke ubuhle bakhe, kwesimbuke uthando lakhe, kwesimbuke nje enguThixo enzile amazulu, wenza umhlaba, wenza konke okukhona kulo mhlaba kwenziwe uye. Akekho munye, uye yedwa onamandla, uye yedwa odalile konke sibonayo, uye kuphela onamandla. Ngiyafisa nakulesikhathi wesimbheke uNkulunkulu emuhle, simbheke ethembekile, simbheke enguThixo. Oh Jesus. Akawuvala amehlo akho mase ubheka kuye phezulu. Mase siyathandaza for 2 minutes. Mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus. Baba egameni lika Jesu. Baba egameni elinamandla. Baba egameni elingaphezulu kwamagama onke. Baba egameni esithi masilibiza uyathuthumela amadimoni. Uyabona imithi yabathakathi. Uyabona imithi yabaloyi. Uyabona imithi yezangoma. Baba egameni elihle. Baba egameni elinamandla. Baba egameni eliphakemeyo. Igama lika Jesu waseNazaretha. Igama elinamandla. Baba wethu onamandla. Nasekuseni uNkulunkulu wethu. Baba sesikhona phakathi kwale ndawo. Sesikhona Nkosi yamakhosi. Sesikhona Mdala wezinsuku. Sesikhona ngikhona. Sesikhona Gxalaba elibanzi. Sesikhona Alpha no-Omega. Sesikhona Mdala wezinsuku. Sesikhona Mafunga maqeda amajiki. Sesikhona Baba wethu nakulo mzuzu. Size kuwe Thixo. Size kuwe Somandla. Size kuwe Ngakamhla yezulu. Size kuwe Gxalaba elibanzi. Size kuwe nasekuseni. Baba wethu onamandla. Baba wethu nongcwele. Size kuwe nakulo mzuzu. Size kuwe uNkulunkulu. Size kuwe wena wenzile amazulu. Wena wenzile umhlaba. Nakho konke Baba kwenziwe kuwe. Baba siyathandaza nasekuseni. uNkulunkulu wethu omuhle siyathandaza nakulo mzuzu. Baba sibiza wena uNkulunkulu onamandla. Sibiza wena Somandla. Sibiza wena uNkulunkulu ongahluleki. Sibiza wena
wena mdala wezinsuku sibiza wena ngikhona nakula mzuzu Baba we welcome you in our midst Baba siyakwemukela ukuba ube khona phakathi kwale ndawo ngegama likaJesu waseNazaretha ngegama elinamandla ngegama eliphakemeyo bayede uNkulunkulu bayede somhlakazi wezulu bayede ngongoshe bayede uNkulunkulu ophilayo bayede wena wenzile uNkulunkulu indaba namaguma bayede nakule ntambama egameni likaJesu Baba siyakuzukisa ngegama likaJesu waseNazaretha Baba siyakuzukisa nakulo mzuzu Baba siyakuzukisa nakuleli hour zukiseka somandla zukiseka mdala wezinsuku zukiseka ngikhona zukiseka nasekuseni zukiseka mdala wezinsuku zukiseka nakulo mzuzu you are one who was and the one who is Baba wethu namandla onke uwe izolo wena muhla wena phakade Baba wethu namandla Baba wethu ngcwele we worship you Father we worship you Father we adore you Father we give you all the glory Father we exalt your name in the mighty name of Jesus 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 ngegama likaJesu waseNazaretha Father siyakuzukisa nakulo mzuzu zukiseka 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 Thixo wethu zukiseka somandla zukiseka nakulesi sikhathi in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus Jesus we worship you Lord we worship you in this morning we worship you Father we worship you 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 Lord we worship you Master we worship you there is none like you there will be none like you akekho noyedwa njengawe emhlabeni nasemazulwini asimbonanga njengawe akasoze ababikho Baba wethu namandla onke zukiseka Thixo wethu zukiseka somandla zukiseka zukiseka uNkulunkulu wethu zukiseka wena ogcwalisile Nkosi umsila wakho ugcwalisile ithempeli umsila wenguba yakho amehlo akho alangabaza umlilo Baba wethu namandla onke wena obhincile ibhandi legolide okhalo lakho Baba wethu namandla onke nakule ntambama yanamuhla yehla Thixo yehla somandla yehla mdala wezinsuku yehla alpha no omega yehla ngikhona yehla yehla hallelujah thank you Jesus thank you Lord Jesus thank you Holy Spirit siyabonga uNkulunkulu thank you we lay our life before you Lord we thank you Holy Spirit thank you Lord Jesus thank you Lord thank you Jesus oh hallelujah oh hallelujah oh hallelujah oh hallelujah thank you Jesus siyabonga Nkosi
Cela simuphe uNkulunkulu izandla ezinkulu egameni lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Asimphinde Jesus. asimshayele kakhulu uThixo izandla ezinkulu egameni lenkosi. Zincane lezo zandla sishayela inkosi yamakhosi. Sishayela uAlpha, sishayela uOmega, sishayela omdala kunezinsuku. Sishayela wayekhona nokhona noyoba khona kuze kube phakade. Ufakazi weqiniso. Oh kodwa Nkosi. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Oh thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ay, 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 ay. Thank you, Jesus. Asithathele lithuba sibingelele bazalwana. Sibingelele omama, sibingelele osisi, sibingelele abantu abasha. Sibingelele nje bonke abakhona endlini yokukhonza uNkulunkulu. Wonke ama department akhona asevayo. Siyanibulisa egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela iprotocol yethu, ama ushers ethu, our keyboard players, sound engineers, team yethu midday crew lapha emuva. Ngicela nibashayele nje izandla bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Oh hallelujah. Siyabingelela kakhulu bazalwane bonke ubuholi bakuleli bandla. Siyabingelela obaba, sibingelela omama, leadership yonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela kakhulu umama umfundisi uMgomezulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Simuphe izandla egameni lika Jesu Kristu. Oh hallelujah. Ngiyacela shayele ubaba wethu Apostle MJ Shabalala engaka Cela shayele our father Apostle MJ Shabalala, shaya izandla enkulu shama khona sililize. Oh hallelujah. Shayela ababukeli bethu abasibukela emakhaya indawo ngeindawo ama province sibashayela izandla kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sanibonani ekseni bazalwane. Ningahlala phansi. Niyaphila egameni lenkosi. Niyaphila egameni lenkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baze ngitholela ithuba kuba sibe khona phakathi kwenu. Sizokhonza kanye nani. Siyambonga uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Uma bekhona nje abaqalayo ukufika phakathi kwale ndawo, ngiyacela nje bethi nje isandla egameni lika Jesu bamukele, sibapha uthando. Hawu kodwa Nkosi yami bashayeleni izandla abantu abangaka. Abantu abangaka bashayeleni izandla. Ngicela niphakamise izandla ningazehlisi. Ziphakamiseni izandla bazalwane niqala ukufika. Ngiyacela bazalwane kwenibaxhawule nibahage. Nibahage nibapha uthando. Bapheni uthando bazalwane, bapheni uthando, bapheni uthando. Bapheni uthando Nkosi yami. Hawu abantu abangaka Nkosi yami abasivizithile. Nkosi uJesu. Kwaze kwamnandi phakathi kwaleli khaya. Siyanithanda kakhulu bazalwane enisivakashele la ekhaya eniqala kuba khona. Siyanithanda kakhulu. Ubaba wethu akekho phakathi kwethu, baba wala ekhaya, the founder and the visionary ubaba Apostle MJ Shabalala akekho phakathi kwethu ke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Lona ngaphambili ushilo uMC wathi umfundisi undabandaba alibonga igama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ngiyacela nje Nkosi yami ukuthi lezo hlala nihleli kuzona siyanipha zona ezenu
egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Abona nje mawufika next week naleya next week elandelayo naleya vele nje angithi ngeke usalova vele usuzoza njalo vele mawufika nje ubheka isihlalo sakho ukuthi singakuphi uhlale kusona uma ukukhona ohleli kusona umcele uthi sorry bhuti makubhuti uma kumama uthi sorry mama makusisi uthi sorry sisi base ngicela isihlalo sami. Haleluya, siyabonga kakhulu ke bazalwane ezeni ihlalo siniphile ke bazana angidlali ngalokho nisiniphile ezeni bazalwane. Uma ungezanga asizokuhlala umuntu soba empty silinde wena. Haleluya, siyabonga kakhulu bazalwane, angeke nami ngisimosheke isikhathi. Sizongena nje ezwini lenkosi mase siyakhuleka siyahamba siye emakhaya. Ubani ofundayo la ekhaya? Ukhona uThembo la ekhaya? Sizothatha ke incwadi uIsaiah 46 sithathe nje uverse number 4 sifunde yena kuyobeke sesiyathandaza sesiyahamba. Incwadi kaIsaiah chapter 46 verse 4. Noze niguge nginguye. Yebo noze nibe izimpunga. Ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu. Futhi ngiyakunetshatha. Yebo ngiyakunithwala nginikhulule. Iphinde sisi. Noze niguge nginguye. Yebo noze nibe izimpunga. Ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu. Futhi ngiyakunetshatha. Yebo ngiyakunithwala nginikhulule. Thandaza sisi. Baba wethu ongcwele nongiyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Izwi lakho leliNkulunkulu liphefumulele nguwe. Linguwe futhi uqobo. Baba wethu onamandla. Nayi inceke yakho uNkulunkulu wethu oyithembile ngalo. Ake ukhulumeke ngalo moya weqiniso usivule indlebe yakwamoya. Silibandla ukuze mayingena Nkosi le message ifike ithole Nkosi inhliziyo evundile bese iyasebenzela. Baba wethu onamandla yembatheke Nkosi yenkazimulo inceke yakho isazozambula ngezwi lakho Nkosi yenkazimulo. Konke lokhu sicela egameni nasegazini likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Oh hallelujah. Ayibonga inkosi. Usiholile usigcinile kude kwalapha Ebeneza siyabonga. Usiholile usigcinile awu awu kodwa Jesu usiholile usigcinile usigcinile. Mighty Jesus. Usiholile usigcinile
Usiholi, usiholile, usigcinile. Yeah, yeah. Ah, Ebenezer, Ebenezer. Usiholile, usigcinile, akodwa Jesu. Hey Jesu, usiholi, usiholile, akodwa Nkosi yami, akodwa Moya Engcwele. Usiholi, usiholile, usigcinile, usigcinile, kude kwala. Usiholi, usiholile, usigcinile. Mighty Jesus. Tini na na na. Oh, kuze kwalapha Ebenezer, Jesus, kude kwalapha Ebenezer, siyabonga thina. Siyabonga thina. Akodwa Jesu. Namuhla ngifisa ukuzo encourage umuntu othi kunezinto ebengihlelile, kunezinto bengiplanile, kunezinto ebekade zikhona emqondweni wami, bekade zikhona kwilist yami. Ngifuna ukuzokhuluma nomuntu othi yebo ngiyawubona unyaka uya ngasemaphethelweni manje kaDisemba, sokusela izinsuku ezimbalwa sithi January, kodwa izinto ebekade ngicabangile noma bekade ngifunile noma bekade zikhona in my spirit, akukho engikubona kwenzakalile.
benginayo ilist yesinto ebekade ngiyiplanile ukuthi kwathi kushawa uDisemba zobe sezenzakalile kodwa ngibona ngisho kodwa okwenzakalile. Ngifuna ukuzokhuluma nawe namuhla ukuthi yebo nami ngiyavuma njengokusho kwakho njengokuplana kwakho ngiyavuma yebo akwenzakalanga but namuhla ngile ndawo ukuzokutshena ukuthi akukapheli. Ngikule ndawo ukuzokutshena ukuthi it is not over until God says so. Akapheli mntaka baba, akapheli ngawe, angeke futhi kuphele ngawe. Ngilapha ukuzokuqinisekisa ukuthi ngeke kuphele ngawe as long uNkulunkulu esaphila, as long uNkulunkulu ekhona angeke kuphele ngawe. I don't care ukuthi situation ithini, I don't care ukuthi kwenzakalani, but angeke kuphele ngawe. Banamanga bathi kuphelile ngawe, banamanga bathi ngeke kwenzeke, banamanga, unamanga uSathane. Angeke kuphele ngawe. Bayathanda bathanda balo, angeke kuphele ngawe. Kodwa ngakhuluma namuhla emhlathuze. Ngikakhuluma namhla emhlathuze. Ngithi mina I'm here to encourage you. Ukuthi ufunele umsebenzi mntaka baba utholanga njengamanje uDisemba su21. Kusala nje insuku ezimbalwa sithi January 2026. Mina ngizothi ukwenzile konke ubufisa ukukwenza akwenzakalanga. Ngizokutshela ukuthi awufailile, awuhlulekile, and noNkulunkulu akahlulekile. Ngizothi isikhathi sikaNkulunkulu nesikhathi sabantu asifani. Ngike ngadriver ngale ngisahlala eMaritzburg. Bokuthi njalo sometimes uma ngihamba ekseni ngithole umgwaqo uvalekile, kunemist, kunenkungu. Nikhona bazalwane? Uma ngiqhamuka kunenkungu ngingene, nginciphisa ispeed, ngihambe kancane. Mangithi ngiyalokho ngiyahamba kancane kancane, uma ngibona phambi kwami kunemoto eshaya ama-hazard, uma lokho ngiyasondela, le moto lokho ishaya ama-hazard, uma lokho ngiyasondela ilokho ishaya ama-hazard. In my mind I was thinking le moto njobe ishaya ama-hazard imile. Alibonga igama lenkosi. Kodwa mangilokho ngiyasondela le moto angifiki kuyona, ngiyayibona ukuthi nayo iyahamba nayo, kodwa ilokho ishayile, ilokho ishayile ama-hazard. Alibonga igama lenkosi, akabonga uJesu.
ngamanye amazwi kusho ukuthi lento yafika engqondweni yami while ngidriver ukuthi okay nanoma isituation ikhona kodwa akusho ukuthi mina mangime aningizwanga ke lapho aningizwanga nanoma uphakathi kwayo isituation akusho ukuthi give up akusho ukuthi yima akusho ukuthi yeka kodwa qhubeka uhambe ngahamba ngalokho ngihamba nayo iyahamba webazalwane uma usathane ekufaka kwisituation usuke ufuna ukuthi ume ufuna ugive up ufuna uphela amandla aningizwanga nje mhlathuze nje uma usathane ekufaka kwisituation ufuna ukuthi ume noma uhlehle noma ugive up angithi mina ngithi ngangilokho ngilaka ngiyilandela imoto nayo iyahamba nami ngiyahamba nayo iyahamba likhona abazalwane kodwa abazalwane kube nami ngama ngicabanga ukuthi imile ngamanye amazwi usathane uma ekufakile kwisimo usuke efuna ukuthi ume uphele uthi du kuphele ngawe angeke kuphele ngiyala ukuthi ngeke kuphele ngawe ngiyala ukuthi angeke kuphele ngawe as long uNkulunkulu nje esekhona angeke kuphele ngawe Kizo encourage abantu namuhla ukuthi ntaka baba uphakathi kwathi situation angiyazi mi situation ophakathi kwayo uphakathi kuyo nawe uyacabanga ukugive up ngizothi mina ungagive up uphakathi angazi situation uthi ithini isimo sakho njengamanje wena osazi isimo ngenzeka ukuthi awusebenzi kungenzeka ukuthi abantwana bayakuhlupha kungenzeka ukuthi kunezinto nje eziningi ezikuhluphayo engahambi kahle empilweni yakho kodwa ngizothi mina uNkulunkulu wasemazulwini uNkulunkulu wasemazulwini ubukile ngithi mina ubukile sometimes ungacabanga ukuthi wena uthulile uNkulunkulu akasho lutho akacabangi awukho hey bazalwane uNkulunkulu uthulile uyakubuka uma uNkulunkulu ukuthi akakasho lutho akadayiki into ayenzayo ikhona into ayenza noma ngabe kubuka sengathi kuthulile empilweni yakho kodwa ikhona uNkulunkulu into ayenza behind the scene khona into ayenzayo angithi ohlabela uthi nomethule kodwa impendulo ikhona nomethule kodwa impendulo nikhona kodwa bafethu nomethule kodwa impendulo ikhona kodwa Jesu moya ngcwele funda ivesi sisemase siyathandaza litheni konje ivesi moya ngcwele funda sisheshisa sesiyathandaza manje noze nibe njani bazalwane noze nibe njani khulumani mhlathuze noze nibe njani oza mfowethu oza blosa noze nibe njani mhlathuze noze niguge kodwa mina nginjani nginguye amen noze niguge mina nginguye
industries leli verse iphinda leli verse noze nibe njani woza blose noze niguge mina nginguye noze niguge woza blose mina nginguye woza noze niguge mina nginguye nona noze niguge mina nginguye noze nibe njani noze niguge kodwa Nkosi yami kodwa Jesu kodwa Jesu kodwa Jesu kodwa Jesu kodwa Jesu kodwa Jesu uthi uNkulunkulu nina noze niguge yena enguye isho ukuthini lento isho ukuthi uNkulunkulu akashintshi kodwa Nkosi yami kodwa Jesu uNkulunkulu akashintshi uthi nina niyoguga kodwa mina ngizobe ngimile nginguThixo ngobe ngingashintshi mina nguThixo ngiyobe ngimile mina ezithembisweni zami ngiyobe ngimile mina ngicabanga ngawe ngiyobe ngimile mina ngibuka wena ukuthi yini oyifunayo Jesus. Kodwa mina noze niguge nina mina I will still a God I will be still a God ngizoloka ngimile nginguNkulunkulu ngobe ngingaguquki ngimile nginguNkulunkulu Yebo. Noze nibe yizimpunga. noze nibe zimpunga emakhanda noze nibe zimpunga emakhanda mina ngimile nginguThixo ngingaguquki ngingashintshwa ilutho nina niguge Ngiyakunithwala. Hayi blows ngiyakunithwala mina Hallelujah. Yes, Jesus. ngiyakunithwala mina Thixo ngiyakunithwala mina ngiyakunithwala ngihambe nani indlela yonke ngihambe nani yonke indlela ngiwele nani emagwabagabeni ngiwele nani emifuleni nginithwele uyathwalana uThixo uyathwalana uSimakade uyathwalana kodwa Jesu umuthwele uThixo wena akhona kwakho ukuthi kwenzakalana endleleni akhona kwakho ukuthi kunani endleleni ngoba wena uthwele uThixo indlela akuyona yakho kodwa indlela ingekaThixo Hallelujah. Yes, Jesus. Bamba mfethu indlela is not your concern indlela is not your concern hayi indlela iconcern eyalona okuthwele akuyona iconcern yakhe indlela ukuthi kwenzakalana endleleni is not your concern akuyona iproblem yakho ukuthi indlela inani akuyona iproblem yakho indlela eyalona uyabathwala bakhe Jesus. uyabahola endleleni uyabathwala bakhe uyabathwala
hayi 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 lalela mntaka baba ngikhuluma ngoThixo mina othwala nayo ngikhuluma ngoThixo mina othwala nayo ahambe nawe akwelise nalapha kubekiwe khona kuthi angeke udlule kodwa obuhamba naye masuyadlula akwenithi ayeye baloyi ayeye bathakathi ayeye baloyi ayeye angithi lona othwala nayo ungumnini mandla onke lona othwala nayo yena akavimbeki hayi bengakuvimba wena kodwa lona okuthwele angeke bamvimbe noma ngabe bayathanda noma abathanda angeke bamvimbe kodwa Nkosi yami kodwa Jesu Thinta umakhelwane mtshana ukuthi hayi angeke bamvimbe lona okuthwele angeke bamvimbe lona okuthwele angeke bamvimbe hayi bazokuvimba wena kodwa uma uhamba naye uma uthwele uye hayi uma uthwele uye uzophunyuka kuma accident uzophunyuka bekubekele uzophunyuka ebhanyini ngoba uhamba naye bayothi bayakuvimba kodwa uphunyuke ngoba akhambi wena kodwa kuhamba yena. Oh Jesus. Oh hallelujah. Yes Jesus. Aye. Yes Jesus. Aye. Oh hallelujah. Aye. Abeza nezibhamu zabo abeza nemithi yabo angeke basahlule. Jesus. Aye. Ungesabi. Fear not. Ungesabi. Fear not. Ongakithi mkhulu ukunalona osezweni. Ongakithi mkhulu ukunalona osezweni. Samba noNkulunkulu omkhulu. Samba noNkulunkulu ongavimbeki. Samba noNkulunkulu onamandla. Hayi namandla lendoda. Inamandla nesamba nayo. Iyadudula lendoda. Iyadudula lendoda. Iyadudula lendoda. Inamandla. Ayinandaba ukuthi abantu bangaki. Iyadudula lendoda. Iyadudula lendoda. Hallelujah. Yes. Iyadudula lendoda. Yini oyisabayo? Usaba ini? Yini oyisabayo? Usaba abathakathi? Usaba abaloyi? Usaba inyanga? Usaba izangoma? Hayi abayilutho bonke labo bantu laba. Abayilutho. Unomlilo ofuthayo ohamba nathi yonke indawo. Kunomlilo ofuthayo ohamba nathi. Oh hallelujah. Usabani?
usabani yini oyisabayo lalela abantu abaziyo abamaziyo uNkulunkulu wabo lalela ukuthi bathini bathi lalela Nebuchadnezzar lalela Nkosi hayi uyahlonishwa umhlaba wonke hayi uhloniphekile kakhulu hayi nathi siyakuhlonipha kodwa uma usuthi asikhothame asikhothame eyithombeni ezibaziwe khohlwa baphendula abantu abathemba uNkulunkulu wabo baphendula bathi khohlwa angeke sikhothame uyathanda noma uthanda angeke sikhothame wathi uNebukadnezar lalelani bafana bami hey nina anazi kahle yazi kunomlilo ofuthayo ngalena angaze nubone kunomlilo ofuthayo ngalena athi amadoda amathathu asinankinga nomlilo kodwa thina sikushoyo kukodwa ukuthi simile la asinyakazi simile esinqumeni sethu esasithathayo ukuthi siyofela lapho uNkulunkulu athi asifele khona lalela uthi uNebukadnezar hey madoda phindani ngale kasikhombisa umlilo mawuphindwe kasikhombisa umlilo bathi abagcwele izwi likaNkulunkulu abamazi uNkulunkulu wabo bathi it's fine bathi oh yazi nanicabanga ukuthi nihlakaniphile nini namuhla ke nizobona kahle athatha amadoda anezidlakela ajimayo athi mehambe kanje yabona amadoda ayidlakela oyibona ukuthi nakubambile angeke ikudedele ayibambe lezi insizwa uma ibamba ahambe before bafike eduze nomlilo lithi iBhayibheli ilanga lavele lakheshapha lezidlakela layibamba zasha same time baphi kanti laba babe bezofakwa lithi iBhayibheli babonakala bephakathi bewalka bakhululekile bekhululekile ingekho into ebakhathazile kanti yini indaba bephakathi emlilweni bona bengashi kodwa laba bashiswa yini laba yini bengashi lalela mntaka baba lalela sihlobo sami lalela Nkosi yami thina sihamba noNkulunkulu ongu-consuming fire sihamba noThixo osisurrounda ngelangabi lomlilo lapho esihamba khona izinto ziyayishela zona uma bebafaka emlilweni bafaka vele abantu abanomlilo umlilo awazi ukushisa umlilo ukuthi wena lento awuyithembi lento wena ukuthi awuyikholwa lento yokuhamba noNkulunkulu bazalwane ukuthi wena awuyikholwa yabona once wayikholwa lento kuhamba noNkulunkulu ukuthi there is nothing will stop me uyohamba
babuzane ukuthi wenza ngani lo, yini lenenza ngayo, uyiphi lenyanga ehambayo. Oh kodwa Nkosi yami, oh kodwa Jesu, oh kodwa Moya Engcwele, bayobuzana abantu bethu uhamba phi. Lalela, lo mlilo iwona ozokwenzela izinto. Lokhu kukholwa uNkulunkulu ikhona okuyokwenzela izinto. Lalela, sesizothandaza. uJesu uyahamba ngelilanga, lethi iBhayibheli uhlangana nesihlahla somkhiwane. Mayifika isihlahla somkhiwane, ufika uyakhuluma kuso ngoba akayificanga into befanele ifice. Wayethi uzofica amafruit angatholi amafruit. Mayifika okay akawatholi. Usethi ke esihlahleni, lalela wena sihlahla, mangaphindi kube nezithelo kuwena. Mangaphindi. Wakhuluma one word, wahamba. Not amagama mani, one word. Makungaphindi kube namafruit kuwe. Wahamba. Mayibuya ngakusasa, bayadlula. Kukhuluma abafundi bakhe ngapha eceleni, bathi lalela Nkosi, buka buthi kwenzakaleni. Isihlahla sishile, saphela indaba yaso because of weight elikhunyiwe uJesu. Angithi wena uyasaba ukukhuluma. Angithi uyasaba ukukhuluma ukuthi mina angeke ngife mina ngakubona okuhle kwezwe. Angithi uyasaba ukukhuluma ukuthi angeke mina ngingadrive. Khuluma and lento iya manifesta is spiritual. Iyakheka kwelika moya. Once you speak, iyakheka kwelika moya. Wena hlala ulindile ukuthi kufike kuwe. Yima kulo izwi olikhulumile, yima kulo uthi it shall be, kuyokwenzeka. Kuyokwenzeka. Khuluma nesifo sakho. Sitshene uthi la angikufuni lo mzimba. La lo mzimba ulithempeli likaNkulunkulu. Wena awunalungelo lokuhlala la. Phuma nje uhambe. Hayi ungazi ukhuluma into uthi lalela nase usibize ngegama laso. Makuyi TB with TB. Uma kuyi stroke whatever. Uthi lalela wena lo mzimba ithempeli likaNkulunkulu. Phuma. Maphinda ubuye futhi. Ukube kunoma ndabandaba la bezothi akanikeza ubufakazi kwalapha na eSento Cow. Safika ngelilanga siyoshumayela lapha neSento Cow. Bagcwala abantu. Kuthe sisakhonza siqhubeka, ngabona kungenisa umuntu bembambe ngamashiti, ngeshiti engakwazi ukuyihambela. Bazombeka ngapha engishumayela ngakhona, lalingelikhulu indawo yakhona yayikahle nje engankulu. Bazombeka ngapha njengalesi speaker nje lesi. Hawu, uma ngibuka lo muntu ngoba ulele namehlo ngathi akawavulile, angazi kwenzakalani lo muntu lona. Okay, ngiqhubeke ngishumayele.
qhubeka ngishumayele uma ngiqeda ukushumayela mase ngitshela abazalwane sesizokhulekela manje sesizothandazela manje wonke umuntu onenkinga la wonke umuntu okhwela amadimoni la wonke umuntu okhwele whatsoever namuhla will be free. Ngakhuluma nje kanje ngathi anginankinga ukuthi yini ekuphethe kodwa uzothi uphuma ngalwa mnyango uzobe ukhululekile. Ngathi kubazalwane hayi angamnaka lo lele phansi ngathi bazalwane imani ngenyawo bama ngenyawo bazalwane sathandaza uma siqeda ukuthandaza ngathi wozala lapha phambili abafuna ukubeka izandla laba abantu abanenkinga beza ababeka izandla zaphuma izifo yaphuma imimoya zaphuma izifo yaphuma imimoya zaphuma izifo yaphuma imimoya saqeda hayi lo kuhleli kanje mangiqeda ngalabazalwane mase ngiyabuza uhamba nobani lo olele phansi bathi ababefike naye hayi uhamba nathi nithi ngicela sondele la wena uhamba naye unankingani umama lolele phansi athi lona hamba naye isisu sakhe sasikhukhumele nje sikhukhumele isisu sakhe sisikhulu nje impela njengomuntu osuke ekhulelwe ngibuze lo ohamba naye ngithi unankingani umama athi uyagula kwenzakalani ngaye ngichazela athi ay asasi njengoba umbona nje isisu singaka akakhulelwe savele sayikhukhumalela nje isisu kwaba njengomuntu okhulelwe ithi mina how sokunesikhathi singakanani bathi I don't know bani bathi 2 years noma 1 year yini bathi kodwa sokunesikhashana ngisho nokudla akasadli umedla isipune esisodwa kusuke kwanele okay ngithi mina niyamkholwa uNkulunkulu bathi bona bayamkholwa ngathi namuhla uzophuma la eseyihambela nayo izifaith bazalwane niyakuza ukukholwa angithembanga lutho kodwa ngathi kubona lo uzophuma eyihambela okay ngimiyeke lona ade engitshela ngiye kulo mama mfenge ngithi sawubona mama ethi yebo ngithi kwenzakalani ethi angazi mfundisi ngathi kunento nje elokhu iguquguquka lapha esiswini njengomuntu okhulele onengane esiswini niyazi ke nabo mama ukuthi kwenzakalani esiswini uma ekhulele uthi ke ngathi kunento enyakaza lapha esiswini okay ngithi mama awukhulele uthi angikhulele kodwa kunento kunyakaza esiswini ngathi nginengane esiswini okay ngithi bazalwane streshana izandla bestresh izandla mase ngibeka isandla esiswini ngithandaza ngithi baba egameni lika Jesu whatsoever elangaphakathi esiswini sakhe njengamanje ngithumela umlilo lento elangaphakathi mayishe iphume njengamanje lalela kwenzakalani angiqedanga ukuthandaza isisu sabohla saba flat ngana sesami isisu sesingaka same time sabohla isisu saphela ithi mina mama kwenzakalani usisi unjani ethi yazi ngizwa kushaya umoya ngaphakathi esiswini ngithi sukuma wasukuma umuntu wama ngenyawo zakhe wama ngenyawo zakhe lalelani bazalwane why ngisho lobufakazi
ngi-encourage ube ifaith yakho, ngizama lokhuza ifaith yakho ukuthi uma unefaith uyokhuluma into sakudlala yenzeke, uyokhuluma into ngaphandle kokujuluka yenzeke. Anta ningizwanga nina? Aningizwanga nje, aningizwanga. Sesithandaza abazalwane, asaqeda ngivesi lethu, sesithandaza uthe uNkulunkulu ngiyoze niyoze niguge nina, mina nginguye. Uma liqhubeka uthi mina Thixo ngiyokunithwala. Nikhona bazalwane? Uthi mina ngwenza njani bazalwane? Ngiyokunithwala. And ayikho into, I will rescue you. Ayikho into eyoma phambi kwenu. Sengithandaza lezi izinto ocabanga ukuthi nazinkulu, lezi izinto ocabanga ukuthi ziyakwehlula, lezi ocabanga ukuthi ngeke zenzeke. Nikhona abazalwane? Lento ocabanga ukuthi angeke yenzeke, ngithi mina izokwenzeka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lento wena othi angeke yenzeke, othi wena isikwehlule, ngithi nangu uNkulunkulu namuhla emini, nangu uThixo onamandla, nangu uThixo ongahluleki. Lento othi angeke yenze izokwenzeka. Izokwenzeka. No matter what, no matter what. Unyaka before uphele, abanye uzoba iphendulekile impendulo zabo. Before 31 December, abanye uzoba sayiphendulekile impendulo zabo. Abanye sothi singena kuJanuary bayobe bephenduleka. Hayi athi ngiyakhuluma nje, angeke kungenzeki. Isikhathi sika Jehova bazalwane, kumele nisi understand isikhathi sika Jehova asifani nesikhathi sabantu. Asifani isikhathi sabantu. Esika Jehova asifani sabantu. Asifani. Wena lento oyifunayo ngithi mina ngiyayibiza njengamanje. Lento othi ayenzakala ngiyayibiza manje kwelika moya. Ngiyayibiza umsebenzi wakho mawuze. Umuzi wakho mawuze. Whatsoever okuyiplani yakho ngithi makuze ngegama lika Jesu waseNazaretha. Asimeni ngenyawo. Asimeni ngenyawo. Ngizothandaza manje. Ngegama lika Jesu sizothandaza. Sizothandaza manje. Sizothandaza manje. Lento obakade uyifuna kuNkulunkulu uthi inkosi ngenzele inkosi. Na unyaka uphela. Ngithi mina uNkulunkulu njengamanje akashaya isigxifizo manje. Ngithi uThixo akashaya isigxifizo manje. Akashaya isigxifizo manje uThixo. Akashaya isigxifizo manje uThixo. Makakwenzele uNkulunkulu. Makakwenzele namanje ngithi makakwenzele uThixo. Makakwenzele. Mama akakwenzele uNkulunkulu. Makakwenzele uNkulunkulu.
Uyangezwa mama? Angazi uthini efuna uNkulunkulu ukuthi makakwenzele. And kuzokwenzeka. Akakwenzele uThixo. Akakwenzele uThixo. Akakwenzele. Akakwenzele Nkosi yami. Benzele Thixo. Akophamisa izandla zakho phezulu umukele kuNkulunkulu. Raise up your hands and receive. Qala manje ureceive kuNkulunkulu. Qala manje ureceive kuThixo. Qala manje ureceive kuThixo. Qala manje ureceive kuThixo. Ngibona uNkulunkulu manje qala manje enyakaza storeroom sakhe. Kuyanyakaza storeroom sika Thixo. Kuyanyakaza storeroom sika Thixo manje. Kuyanyakaza. Kuyanyakaza storeroom sika Thixo manje. Kunento eyenzakalayo. Bonga kuNkulunkulu manje qala ubonge bonga. Tshela uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga lokho osuke asekwenzile ungathi azokwenza. Bonga thana Nkosi ngiyabonga usukwenzile. Bonga. Nazi ingelosi ziyehla. Nazi idalwa ziyehla. Ziyanimukelisa ngegama lika Jesu waseNazaretha. Nazi ingelosi ziyehla. Bamukelise Thixo. Baba, ithembiso zakho zinguyebo zinguameni. Ithembiso zakho zimile ingunaphakade. Ithembiso zakho zimingunaphakade. Baba, ithembiso zakho noma zingabaningi kangakanani kodwa zinguyebo zinguameni. Baba, bamukelise nakule mini yanamuhla. Bamukelise Thixo. Bamukelise mdala wezinsuku. Baba, mabareceive nakulesi sikhathi mabareceive. Abamukele Nkosi. Bamukelise Moya Engcwele. Bamukelise Thixo. Bamukelise. Mukela nakho thatha. Yamukela mama, yamukela. In the mighty name of Jesus, receive right now. Receive fire. Receive in the mighty name of Jesus. Receive, mama, receive. Ushers. Receive. Ushers, receive. Take it. Receive, mama, receive. Ushers, come on, ushers. Receive right now. Receive. In the mighty name of Jesus, receive in the mighty name of Jesus. Ta. Jesus. Mugela, mama, mugela. Take it. Take it. Receive, mama. Receive, anako. Mugela, mama. Mugela. Receive. The mighty name of Jesus. Receive. Kuyenzeka ngegama lika Jesu. Kuyenzeka.
kuyenzeka ngegama likaJesu, kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Nkulunkulu, Nkulunkulu munye, Nkulunkulu munye. Jesus. Yes, Lord. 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 Receive, mama, receive, mama, receive. Nkulunkulu munye. Jesus, Jesus. Yes, Lord. Ah, la, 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 ah, la, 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 la. Yes, Lord. Receive. Receive, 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 receive. Ngegama likaJesu. Nkulunkulu munye. Jesus, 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 Jesus. Ah, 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 yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah. Ah, la, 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 la. Jesus. Nkulunkulu munye. Receive, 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 mama, receive. Nkulunkulu munye. Ah, moya ingcwele, moya ingcwele, moya ingcwele, moya weqiniso, moya kaBaba, moya ingcwele, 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 moya ingcwele. Take it, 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 take it. Take it, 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 take it. Mandala boko sata la boko saya. Oh Jesus, oh Jesus. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Mugela mama, mugela, mugela, mugela mama, mugela. Take it. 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 Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Jesus. Take it. Take it. Take it, mama. Take it. Take it. Oh, moya ngcwele. Receive, Baba. Receive. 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 Ah, moya ngcwele. Mugela mama. Mugela. Mugela. Mugela mama. Mugela thi. Mugela kuThixo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Jesus, Jesus. Jesus. Lalelani mimoya. Lalelani bathakathi. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. In the mighty name of Jesus. I command you right now. I command you. I command you. Go. Jesus. Moyo ngcwele. Nkulunkulu. Jesus. Jesus. Nkulunkulu. Nkulunkulu munye. Nkulunkulu munye. Tata mama. Tata. Tata mama. Tata mama. Tata mama. Tata mama.
Jesus. Thank you, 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 Lord. Thank you, Father. Thank you, great I am. Yeshua, we bless you. Yeshua, we give you praise, glory and honor and adoration. Siabonga, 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 Siabonga. Una Mahasaya, Una Mahasaya, Ila Mahandelemosa, Ulia Mahandoya, Ula Mahanda, Ila Mahasaya, Ili Mahasantelemosa, Ula Mahandele Pakasata, Ula Pakepelia Nosaya, Ili Mahanda Baya Basata, Yelele Mosekena Maha, Ula Anta Paya Paya, Ili Mamante Pelia Kasate, Ua Sata, Ula Pahasate, Ilele Mosaya, Ili Mahanta Paya, Ilele Mosaya, Una Hasataya, Ua Pasete, Ina Hasana Maya, Inini Mahantele Mahasaya, Uli Mahanto Kosete Pelia, Ilele Hasata. Thank you, Jesus. We give you praise, oh God. We give you glory, we give you honor. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Salamahasa. Asaka pasata. Eka pasate la mahaso. Anela asuya hanosete. Fanelu dumamos. Fanelu sibongo nkulunkulu ngwele. Uyabusa ngose buthixweni bakho. Sikunikeza udumo. Sikunikeza isibongo sikufanele. Bayethe uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Nkosi.
you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba siyabonga. Thixo wethu siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu sekwenzakale nje negama lika Jesu. Sekwenzakele Thixo. Bakhulekile abantwana bakho Thixo. Sekwenzakele Thixo wethu. Sekwenzakele mdala wezinsuku. Sekwenzakele moya ingcwele. Baba bakhulekile ngegama lika Jesu waseNazaretha. Yonke imimoya ihambile ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sibongile kakhulu bazalwane. Bonke abantu bakhulekelwa ngithi. Mayekhona usalile aphuthume. Simkhulekele egameni lika Jesu waseNazaretha. Mayekhona usalile ngephutha. Simkhulekele. Akhona amandla kaNkulunkulu kule ndawo. Agcwele amandla nanka. Agcwele uzoyiyekela wena amandla uma ungawafuni. Thatha sisi. Thatha nanka amandla. Nanku umlilo. Thatha. In the mighty name of Jesus. Take it. In Jesus' name. Yenze. Take it. Baba ngiyabeka isandla. Ngiyamkhulula ngegama lika Jesu. Be free. Be free. Be free. Be free. In the mighty name of Jesus. Baba egameni lika Jesu. Baba egameni elinamandla. Baba ngiyamkhulula. Amandla mawagcwale phezu kwakhe. Umlilo mawahlele phezu kwakhe. Ngegama lika Jesu waseNazaretha ngirelease umlilo ngirelease amandla. Mawahlele phezu kwakhe njengamanje. Receive right now. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive. Nanka amandla. Nanka umlilo. Nanka amandla. Nawa yakuthinta. Nanka umlilo. Yamukela. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Baba kuyenzeka ngegama lika Jesu. Thank you, Holy Spirit. Ngegama lika Jesu. Ngegama linamandla. Ngegama lika Jesu. Baba ngirelease amandla. Ngirelease umlilo. Ngiyawurelease. Nanku uthatha. Take it. In the mighty name of Jesus. Ngiyakhulula. Ngegama lika Jesu. Thatha amandla. Thatha umlilo. In Jesus' name.
impilo yam yobi jongwe nguwe impilo yam yobi jongwe